ngize lapha njengosihlalo kazwelonke ngihamba namalunga e-IFP iningi lawo aqhamuke ePholini obuvela eKingletshwayo, abanye bangomeya njengomeya we-district umhlonishwa uDlamini. Siyazi futhi ukuthi umhlonishwa uSompisi uNtuli oWuprima Province bekhona la, kodwa-ke sesibheke ezingeni manje le-IFP. Sizobonga emswaneni kanye nomndeni wakwaMthethwa olahlekelwe, ngoba akuwona wodwa olahlekelwe. Inkomo-ke zona ey'lwaneni zonke izona ezivezayo ukuthi ziyazwelana, yikho kuthiwa iy'nkomo ziyabhonga emswaneni ma sekukhona inkomo esihambile, and then ezinye iy'nkomo nazo ziyabhonga zibika khona lokho ukuthi usehambile wethu. Nathi sizokusho lokho, futhi asizofuna lona udumo njenge-IFP, asizofuna ukuyigamisa, kodwa sizokhala nensizwa ebithi ma uhlangana nayo uyibuka nje ningakabingelelani, kube khona ukumoyizela, ukukhombisa ukuthi uyakwazi ukwemukela omunye umuntu noma ngabe kusiphi isigaba sempilo. Siyazi-ke futhi ukuthi umhlonishwa bengasekhona nje ukuthi kumele iNingizimu Afrika emele thina silapha eKingletshwayo kanjalo naseNingizimu Afrika, kodwa besemele izwe lase-South Africa eFrance. Lokho bekusinikeza udumo nathi kuba nomholi okwazi ukuyosimela ezweni elikude kangaka. Ngakho-ke sithi kubathethwa balale ngenxeba ngendlela efanayo nathi okwenzeke nayo. Siyathokoza kakhulu.